Welcome to Celsi. How can I help you? Ukhuluma noMahlaba la eMzumbe. Bengisacela ngibuyisele i-airtime yami. Angikuzwa Mahlaba. Ngithi bengisacela ngibuyisele i-airtime yami nama-data bundles. Cela ungizwe ukuthi ngisacela kahle ngesihle ngiphansi futhi so ngiyacela ukuthi ngicane ngibuyisele. Understand bese Mahlaba. Hey man. Ngilalela ngino 1 gig no 50 rand. Mase niyavuka ekseni konke akusekho. So bengisacela ngenze ukuthi nikuthathe ngephutha bethi nithatha komunye nathatha kumina. Sengiyacela ukuthi ningibuyisele. Ngicela ngesihle njalo ngizwe. Ngicane ngibuyisele. Abevule amadata kaFulani noma bevale. Angi-understand ukuthi le information osuyifuna izosiza kanjani. Nomhlaba umfulani evule bayadleka amadata. Isuke isethinsobani? Isizondisoba. Yibhok amadlozi. Ungalinge futhi uqambele amadlozi amanga because amadlozi amadala awakwazi ukusebenzisa ama-smartphone. Noma mhlawumbe ifoni yazupdate. Isuke itshela ubani sayis-update. Isitshela inina sayintshela lawo. Cha mhlawumbe ifana nemoto. Yabona ifusha imoto on petrol uyadleka. Wena nizobuyishela imoto Duma. Exactly mhlawumbe iyafana ke lento. Hey ayifani lento efanisayo. Imoto inamasondo ifoni ayinamasondo lento efanisayo azifani. Ngicela ungibuyisele i-airtime yami. Bese mhlawumbe akwazi ukwenzeka lokho. Okay. Ngiyezwa. Okay, uthi ngilale ngivula ama-bundles ifoni yawadla. I-airtime yami idlobanika kubuye yona. Phela ifoni nje amadata phela amadata. No. Uthe wena ngilale ngivula ama-bundles. Ngivula ama-bundles angivulanga i-airtime. Ayibuya phela i-airtime. Bese mhlawumbe akwazi ukubuya i-airtime. Yabona into engicela kakhulu ukuthi ngifinish i-airtime yami mase ngisenda please call bese ningangiphenduli ekubeni i-airtime yami ibidliwe yinini. Why ningabaphendula please call? We're not allowed to pendula please. Not allowed. Kodwa ni-allowed ukudla imali yami. Le nto enenzayo ihlukile nentombazane ifika idla imali yakhe ebusuku uthi uyayifonela kusasa ifoni ingasayi-answerishi. Ngicela imali yami. Mhlawumbe Hello?